Nganza kwethu ngithi nje ngokukhulu ukuphuthuma angikhulume iqiniso lodwa leqiniso lonke ukuthi i-judicial system of South Africa has compromised us, have shown some loopholes regarding the matter of Julius Malema. Julius Malema was sentenced 5 years imprisonment, direct imprisonment, and also with an option of the fine with other counts of judgments of sentencing. So leyo nto leyo iyodwa ikhombise ngokusobala ukuthi vele lo mfana wasiqhumisa isibhamu ke bukhoma edakwe utshwala futhi ngaphekwa lokho akazange uhloniphe umphakathi wase-Eastern Cape, akazange uhloniphe umthetho weyibhamu zaseNingizimu Afrika. Nathi sinama bodyguard futhi nami ngathatha isibhamu nje ngidubule noma kanjani yabona ngabe indaba zalutho phakathi kwabantu kwi-rally. That was a highest of ukuphula umthetho leyo nto ngithi ke mina njengamanje u-Department of Justice, Minister of Justice in this country akasichazele ukuthi njengoba kunabafowethu abaningi kangaka nabo abanawo amandla abasemajele abafisayo aphila ama-sentence abo, kodwa bona batholakala behleli phakathi ejele bebolele phakathi ejele. Imindeni yabo inawo amandla ukuthi banga-aphila yigwebo zabo first time offenders, kodwa akaze kuze kwenzeke, akwazi ukuze kwenzeke. Okunjani lokhu okwenzeka overnight angalali ngisho lodwa ilanga ejele, thina salala ejele. Ubaba uZuma walala ejele, wahlala inyanga after iminyanga kade isipende ejele. So yonke le nto leyo ikhombisa ngokusobala ukuthi umthetho walelo lizwe ubiased, umthetho onamehlo, umthetho okwazi ukubuka ukuthi ungubani wakwabani, uholda yiphi position. Ekubeni asinawo umlando kwalabo bantu besempini oMalema, akazi lutho nomfana ngisho ipolitiki wayimukela njengesinkwa. There is no heroism in his blood. There's nothing, zero. So njengamanje mina ngithi lo mfana uyasihlupha njengamanje uthi amakwelekwela wanikezwa amalungelo okuhlala eSouth Africa ebefike ngokungekho emthethweni. Njengamanje usupporta indaba yokuthi ama-Nigeria waqhubeke akhanda ingane zethu zibe wamahosha, ama-Nigeria waqhubeke abekane abamakhosi. Ngithi mina la KwaZulu-Natal uMalema ngeke alibeke lapha umsunu entsha, ngeke azalibeke la KwaZulu. Ngamxosha laqala wafika ngenkani wachaza amafinyile, angazi ukuthi uzofuna ukubonanike uMalema this time. Ngithi mina uMalema umuntu nje othiwa owe-EFF lapha KwaZulu ayiphele into ethu i-EFF la KwaZulu ngoba iyihlazo futhi iyisici siyamashya thina against abantu